uyaphi? Hamba nawe. Angazi ukuthi mina ngiyaphi. Ngiyakwazi, uyasitolo nje wena. Oh, kodwa akusho ukuthi uhlezi ungilandela. Ayikho-ke leyo nto, angeke mina ukulandela wena. Even ngisho ngesikoleni uhlezi ulamqhele. Ngisho ngesikoleni, ngeke mina ukulandela wena. Futhi noma sengiye toilet uzongilandela. Eh, ngizokulandela. Ngisho uye toilet ngizokulandela. Uyabonakala. Eh, noma ungathi ngiyabonakala. Sala ngizokulandela. Hamba la futhi. Ngitshele wena mina uthi ngihambe. Wena ukuhambe wena. Hamba mqhele. Manikeza. Manikeza. Hey, Indaba mayokati. ubukanda pha. Yazi ngibuka utho lapha nomqhele. Laqeda kusithela manje. Yini ubuthi unani? Hayi ngiyambuka nje. Uyamfuna yini? Angimfuni. Pho indaba ubabuka. Yazi ayikho into engicikayo la yenziwa umqhele. Lokhane landelana nosisi wakhe. Kalifuna sekuyena umqhele yazi. Ayikho inkinga suka kumqhele. Yazini umqhele ulandela usisi wakhe kuyiwa esitolo ula, kuyiwa esikoleni ula. Shuthi mina seyasengisola nokuthini ukuthi amlandele ngisho sekuyiwa etoilet. Nasiyoxoxa naye. Sihlale naye sidikide nje lolu daba. Hayi ngeke lo mfana lo Ya, sambeni. uyangicika mina. Hey, Sambeni. sambeni. Yamqhele. Hayi madoda. Ya, awume kancane pheze azikhona indawo engifuna sikhulume ngayo la ibalulekile. Awukhulume ndoda. Indaba vele uhlale ulandelana nosisi wakho. Awuyasho usisi wami. Siyakwazi lokho ukuthi usisi wakho. Indaba uhlale umlandela. Azi ngobani? Eh, nina abafana nina nobabili. Ngihlezi ngitshela amantombazane ukuthi niyawathanda niyawathanda nifuna ukudlala ngawo. Nina abafana nina. Ima, usithatha kanjani vele lo mfana? Eh, nami angimazi ukuthi usithatha kanjani. Hey, ufuna ngithathe ngithatha nga? Eh, ngithatha kangaka. Ayasijwayela lo mfana. Yazi yasijwayela. Ima, mawukazi. Uyayibona le hlobo uthi yiphi? Ya, ngiyayibona. Ile yabona le hlobo lethi. Eh, uthi wena. Awume manikeza. Yazi usisi wakho mina ngisangamshela uhamba naye mina. Mfana wami, yabona ngalolo langa ngenqa phansi. Hayi uyamsabisa, Ushaba lo. Uyamsabisa. Uyamsabisa. Eh, uyamsabisa. Hawu ma. Sesinje. Hayi buzishaba. Asiphele. Ya, Yabo labafana laba. oba manje laba. Manikeza, mayokati. Benzeni? Bevele bangishayela usisi wami labafana. Bakushayela uthi Bangishayela ukuthi ngigade usisi wami Asiphele, usisi wami. ha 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 bakujwayela kabi labafana. Cabanga Masiphele, usisi wami. Usisi wami. Bakushayela uthi ugade usisi wakho nje wena. My sister Masiphele, my sister. Kodwa yazwenza kahle ke wena umgade nje usisi wakho akusaphephile nje la. Eh akusaphephile Masiphele, akusaphephile. Ah bese ngithembe wena uzongisiza bese. Ngikusize. Ya bese ungisiza bese. Ngikusize ngani mina? Ungishayele labafana. Eh yazi mina bethi angisali mina. Awusali? Ya. Yo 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 banje ngingomthola ngisiza. Kodwa nawe Masiphele igwala namanga awu hayi ukuthi awusali uyalwa wena. Eh angisali. Uyabasaba labafana. Sengiyasonta phela mina phezulu. Namanga. Ngiyakuphikisa mina Masiphele yazi. Hayi ngiyakuzwa mfana ngiyakuzwa. Ngihambe. Ekaphela okuhle ahlangana nawe. Ya. Ayikho into engifuna ukutshela yona. Yini manje le? Ukuthi ngitshele ibhuti wami ukuthi ayithandi into ayenzayo. Ya. Leyo ukuthi lokho engilandele. Awu. Wenza kahle nje ubhuti wakho. Wenza kahle Masiphele. Ehlisa ivoice indoda ayithethiswa yezwa. Khuluma kahle khuluma. Yabona-ke. Uyabona yini? Ngiyakutshela into uzongitshela ukuthi indoda ayinyuswa lizwi. Eh vele. Oh. Kanti ngikhuluma amanga yini? Qhubeka khuluma. Seyitshelile into. Ngathi ngifuna ukutshela yona. Hayi ngiyakuzwa. Uyavuma noma uvuma? Angivumi. Nganabona vele ukuthi wenziwa nje. Awu. Mayokati. Sure. Uqinisile mfethu ukuthi la ngane wena uzoyishela ngempela la ngane Mayokati? Ya, ngizoyishela. Indaba ufuna ukuyishela ibonani kuleya ngane Mayokati? Ngikubasela ubhuti wayo. Wenzeni ubhuti wayo? Uhlezi elandele la. Owe ho wena ubasele lokho. Ya. Azi into engiyibona la kuwena, wena le ngane uyayifuna Mayokati. Uwena efunayo le ngane wena. Izenzo zakho ngiyayibona, uyayifuna le ngane Mayokati. Ayikho into kani uyiphika la, uyayifuna le ngane wena. Uwena efunayo. Ya wena uyayifuna wena le ngane, ngiyakubona izenzo zakho. Uwena efunayo le ngane awuzwani wena. Okay, Mayokati uthi ngiyayifuna mina le ngane? Ya. Hey Mayokati, ngithi wena nje oyifunayo le ngane Mayokati. Uwena efunayo kanti into ongayizwa lapana. Hayi Mayokati, awuhamba, awuhamba Mayokati, hayi uzongicika awuhamba. Ungangithinti ngumshana wakho kuthela wena boy wena. Hey Mayokati ubamba bani ikhanda? Uzokwenzani? Angeke ngenze lutho, ayihamba. Hey, umuntu usajwayela kabi. Hey, mfana. Masiphere. Ya. Manje awusho ngibizeleni la. Hayi bo, suka nje. Hawu nginjena uyangibona nje. Hayi bo. Uyangibona Masiphere. Hayi angikho lapho ke mina. Isimo sasekhaya mfethu. Sinjani isimo sakini Masiphere? Indlela esibroke ngayo mfethu ekhaya. Nibroke kini? Ya. Kahle bona Masiphere. Cabanga silala ngophuthi nombhubhudlo, cabanga kuxubile cabanga. Isitshuphu Masiphere, isitshuphu. Ya, ekuseni uma sibuka sibuka ngamanzi kuphela cabanga. Masiphere. Okunye ukuthi ngithola uMakhosi lapha ku Facebook. Makhosi? Ya. Utheni Makhosi Masiphere? Uthi angithola itshitshi. Itshitshi? Ya. Oh Masiphere, ikhale ikhale yathi ngihambe. Hayi bo. Bathiwa kanjani ezweni? Endoda. Lo. Indaba walale emini nje kwenzakalani? Angilele. Ubusiyibonile le ndoda ekuthiwa uMqhele? Cha, aze ngiyibone. Le mjidi useyisitabane. Hayi unamanga. Bengazi ukuthi uzongiphikisa. Ayigcina uThomas, kholwa ngokubona. Asambeni sombheka khona uzobona. Asibheje 5 rand 5 rand useyisitabane lo mjidi. Sobheja. Hayi bongisukumisa phela. Hawu. Oh. Awu Mpilo. Lethini lapho mfethu? Kahlana nawe kahle. Indaba. Awunaye nje usisi bese usayitshitshi. Usisi oyitshitshi? Hayi anginaye usisi oyitshitshi mina amakhosi bamaney'ngane. Hawu, akekho umuntu omaziyo. Indaba umenzani? Hayi okwami lokho. Ukhona nje uthu. Utho. Eh. Hawu. Ngingakhohlwa kanjani kodwa? And mina nobhuti wakhe nje sikanje. Eh, ukhona uthu. Ya sure sure sure. Wangisiza. Ewa. Ngeke mina ngilokhu ngingena kaMqhele. Angifuni ukulunywa izinto, ngigcina sengincinzwe inkalankala nangiphenduka isitabane. Hayi, somala ngaphandle. Ya, simeni la simmemeze. Awummemeze. Wemqhele. Wemqhele. Woza ndoda wawo. Eh futhi eh, woza ntombo. Kanjani manje? Asaqokile isitabane. Dona nje uthe nje isitabane lo muntu. Isitabane. Usona isilima dona. Hawu, angikwenzi isilima. Ya madoda. Sure. And then wabanje manje wena usasisona nesitabane. Bayasitabane nabantu. Wena. Yazi mfana. Eh, afuna wethwala. Awuzami khona uzobona. Qamba amanga lo dona futhi ngiyafuna imali yami. Umshaya ngempama. Ungishayile lo fana kuthiwa uDola. Ungishayile. Kumele ngithole umuntu engizokhiphela kuyena isibhongo, ya. Oh. Nangu lo mfana wakadolo. Yey wena mfana wozala. So, bhuti Sononi ngibizelani? Hlala phansi. Thani. Ukwenzeleni lokho? Ngithi thani. Hayi ngeke baba ngeke. Uyakoloza phela. Uyakoloza. Ngizosuke ngenza okuhlungu kunalokho ebengizokwenza manje. Hayi kwenze baba. Ngishweba. Ye baba. Wenza intwana yami. Cha bengithi Wenza intwana yami. Besithi siyadlala mfethu. Uyiletha uyisiyaza ngepama. Anginawo ngisiyazile nje. Ngishayelani manje ngempama? Vale ngenye. Ngishayelani ngempama? Uyaxolisa wena. Ngishayelani manje ngikhathele wena nabona. Eh Masiphere, Ya uba wena. ubani mina? Ya unguba. Akubalekile lokho. Kodwa uthi ngiwumakhosi la. Cha mina ngifuna umakhosi mina. Umakhosi ubhizi. Ngifuna umakhosi. Masiphere awuzwani wena. Umakhosi ubhizi. Hayi Awu. okay. Awutshele ufunani mfana? Bengifuna ukwazi ukuthi iqiniso leyo nto leyo. Leyo nto ini? Leyo ukuthi umndeni wasekhaya ngezula imali. Oh, ukhuluma ngokuthwala wena. Ya. Khululeka. Umndeni wakho ngeke uzuthwale ngawo. Ufuna umuntu wangaphandle oyitshitshi futhi usamncane. Hayi okay ayikho inkinga. Ya. Ushesheke ndoda ke. Sheshe wabo manje uspecial manje lento le. Izokhuphuka uma usuhamba kancane. Okay. Dol. Ngisazocela izinto zami mfethu. Ezakho. Ezami. Okay. Mawezakho uyifunani pho kumina? Wavele wayigqoka. Mfethu ngicela izinto zami mfethu. Lalela. Bekwezakho date uyishiya la. Yabo manje sekwezami. Ngifikile mina ngayithatha. Ngicela ngicela ubuyise izinto zami. Awusuke yazi kubambe ngempama. Ngangikwazi ukuhamba mina izinto zami Hey la, ngingabuyisile. suka yazi kubambe Ngicela ngempama. izinto zami mfethu. Kushaya ngempama yo. Suka. Wami. Hamba. Kodwa izinto zami ngiyayifuna. Lalela. Phethwe yimina yona.